Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStifuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivashele usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi engabe bamgila ngani. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela igama nesibongo nanendawo obuya kuyona ngokuhlala. Nombuso Shangase, ngibuya eNdwedwe. Okwamanje ngihlala kaMashu. Oh, all right. Ukhulele eNdwedwe? Yebo ngikhulele eNdwedwe. Anjani? Ngikhulele eNdwedwe. Oh, bengithi usho igama lesigodi. Yeah, iseNdwedwe. Oh, okay. So benjani impilo yakho isakhula? Impilo yami ibimnandi. Nje bekumnandi ekhaya, emndenini, esikolweni. Esikolweni nginabangani nje senza izinto eziright. Yeah. Oh, okay. So yini nje ongazi ukuthi abazali bakho uyakuchaza kakhulu mebekukhulisa bekuvezela yona kuqala kunakho konke? Engakusho ukuthi abazali bami babethanda ngifunde esikoleni and babe namaphupho ngami ukuthi ngizogcina ngi-right empilweni nje. So yeah, yona eyayimnandi ngabo. Okay. So ngitshele ukuthi bagila ngani? Kwenzakalani? Isitori sami sanamhlanje ke sithi wangila umfana. Umfana ngangimthanda. Umfana. Yeah, umfana. Ngoba. Ngoba wafana. Yebo. Ngokwenzani umfana isanazi? UGayi ngahlala naye edrobheni. Afuna inamba yami. Okay. Okay, ngimnika inamba yami uGayi. Vele nami ngiyabonga nalonto ngimthandile vele waseqaleni. Ngimnika inamba yami ngalo ngimlibazisa. Okay, ngimnika inamba yami. Angishele uGayi ngilongincikaza yabo ngabe phela seyuyangishela nje nami sengiyavuma semsame ngilonginika isikhathi ngiqhayisa nami. Kodwa ikhona lento enhlizweni ukuthi hayi no man ngiyamthanda lo. Yeah, ngiqhayise ngolunye usuku nje ayengicine sengimnika i-chance sithandana. Okay. Yeah. Ayisiqhubeke makumele sibonane sihlangane futhi edrobheni sibonane emamall nje yabo sihlangane sithenge lezo zinto sidle then sigoduke semakhaya ethu. One day ke phela uGayi usefuna ngimvakashele manje endlini lapho ehlala khona. Ngimvakashele uGayi la hlala khona angidirect ukuthi ngenze kanjani ngizohamba kanjani. Okay. Ngifike endlini yakhe, ngijabule nami lo muntu ngiyamthanda vele. Sijabulelane nje. Uyazi nawe ke abantu abathandanayo ukuthi benza kanjani. Singene endlini. Sifike sihlala esibingelelani kube right. Bese thengile vele izinto esizosebenzisa. Sidle kube right. So la nikhona ikubo noma mhlambe nje i-apartment yakhe nje mhlambe seThekwini noma seflatini noma kuphi? Uqashile. Oh, usemqashweni. Okay. Yebo. Yes, ungaqhubeka. Okay. Senzeke lezi zinto zabantu abathandanayo kuphela uyazi nawe kade sagcinana siyathandana. Okay, senze lezi zinto zabantu abathandanayo ababili. Okay. Sithe salapho ngizwe inokho eminyango ngibuza ukuthi khona umuntu omlindele yini. Athi no ayakekho. Isho ngamandla ke manje inokho. Iyaqinisa le nokho manje. Mhlawumbe bosikhathi sini? Past 8. Oh, okay. Iyaqina manje inokho ngicine sengisaba nami kule ndawo angijwayelanga yabo futhi noGayi ngiyaqala nokumbona. Okay. Isho ngamandla inokho ikhuluma intombazane ethi hayi ngusibanibani kwasibanibani. Yabona naye abe nokuthuka uGayi uyamazi lo muntu. Ngithi no man mvulele uyamazi vele ngithi mvulele. Amvulele kusisi intombazane ivele ingene isho ngolaka ixabana noGayi manje intombazane. Isibona mina phela ngila endlini mina ngazi lutho and naye akashongo ukuthi khona omunye umuntu abambisene naye. Ayike baxabane noGayi ambuza ukuthi uyenzelani lento ayenzayo wayenza kanjena. Okay, axabane noGayi then asuka kuGayi ke manje uza kumina straight manje uzolwa nami. Habe Ngiyachazela ngisheshe ngiyapheke mina. Ngibhale ku WhatsApp ngisendele usisi wami location because wayengakwazi la ngikhona ngisendele location. Ngisendele inamba yaGayi
ngenzela ukuthi uma kwenzeka mhlawumbe something okubi azi ukuthi ngikuphi kwenzakaleni. Yeah, ngibeka isithombeni. Yeah, okay. Uyaxabana-ke nami usisi wami, usisi lo asifice endlini. Axabane nami usisi, axabane nami. Ugcina sekufika la ukuthi siyalwa-ke manje. Wena naye-ke manje? Sekulwa mina naye-ke manje. Akekho ofuna ukuphuma manje. And nami ngeke ngizophuma ngeke because ngibiziwe yena akabiziwanga ngithi. Khulunywa ukuthi kuyaliwa-ke and nami-ke ngiyazazi ngiyalwa. Ngiyayithanda impi. Ngivele ngiyayithanda impi, yeah. Mase ngilusa kumele ngilwe impi masifikile kumina ne. Yeah. Ngihosha ummese nami. Usuthatha umbese? Angazi lesi sibindi engangisithathaphi. Ngihosha endlini, ngihosha kwasani-ke manje. Endlini kamfana? Endlini kamfana. Umfana umile lapho usethula umkhuba yakhe. Mhlambe khona into enaniyidla yayidinga ukuthi isikwe noma umbese nje vele ohlala la endlini yakhe? Angithi umise osebenzisayo nje. Oh, okay. Yeah. Hayibo. Ngiyakuchazela sisi wami. Uphi yena umfana ngalesi sikhathi wena uthatha isikhali uthini yena? Nangu la akasazi uzonzani kwayena athi ushakhekile manje. Akasazi uzonzani. Nje usekhuza into engekho ugela akabambeki nami angisabambeki. Hayi ngivele ngihosha ummese ngufake. Avele agxuma wafu umfana asilamule. Lapha ngisezwa kamshini-ke manje sengiyadlulundela kuGayi. Baqinisile bathi abantu abaphansi bahloniphe bazokulimaza. Bazokulimaza impela ngendlela engiphansi ngayo kodwa mase ngidiniwe angeke uzongikholwe nawe. Ngeke uzongikholwe. Manje ugwaza abani-ke manje? Ngazi uGayi phela lo lwisana nami. Mina anginankinga naye, kungifice endlini vele bengibiziwe mina. Angazi nokuthi uthandana naye lo mfana manje so yena mase ezolwa nami kumele ngenze njani? Hayi nami ngase ngimgwazile-ke. Kwaqhubeka kwenzakalani endlini-ke? Bagcina phela sekunomsindo, sekuza nomakhelwane yabo le nto kanjalo. Hayi uGayi caca ukuthi uyongivulela icase manje epolice station. Umgwaze kuphi emzimbeni? Ngingavele ngawuhlaba enqeni nje. Avele ngamgwazi izinqa. Ayikho no angihlosile ukuhleka kodwa nje manje wamphendula wambhekisa le wamgwaza inqeni noma kodwa ebhizi naye ngale. No, angithi ngifuna ukwazi siwafika kanjani enqeni. Okay, angithi ulo ngithatha ummese etafuleni msine. Ngivele nguthatha ummese yena ubhekele usana kuGayi ukuthi uyabala vele usana kuGayi ngivele ngufake enqeni. Ishu. Phela into nami sengithukile-ke manje thawu ma yenziwe kanjani lento lena. Manje sekucela umakhelwane la kunomsindo la igazi la kunomsindo la uGayi akasazile naye ufuna ukuyongivulela icase manje police station. Hayi. Ahambe ayongivulela icase epolice station uGayi. Ngike futhi ngabi nankinga ngibachazela ukuthi kwenzakala ukuthi. Mhlambe sekusikhatsini-ke lapho-ke? Ziya ko-11 manje. Oh, okay. Ikhona mhlambe police station eseduze noma wenzakalani? Ikhona ipolice station eseduzane. Oh, kuyawokhela. Wabafonela abafika. Oh. Yo, wema. Manje usuzibona kanjani-ke wena usulimaza umuntu sekunegazi and I'm sure wawuqala ugwaza umuntu lapho. Ngangiqala vele. Uzizwa kanjani nje ngaleso sikhathi leso? Ngazizwa nginokuzisola nje. Ngazizwa nginizisula kakhulu ukuthi no man i-wrong lento engiyenzile bengamele kube kanje. Manje uGayi uthi uzokubuka kanjani uthi kanti uyagwaza futhi? Anginendaba nokuthi ngibuka kanjani uGayi because uyena phela ovula ubuxoki. Ubuxoki benziwe yena siqhathwa nguye. Kwaphelela phi-ke walivula icala usisi noma? Wagcina elivulile uGayi icala nga-attenda-ke wagcina esulile futhi. Yini esemenza ukuthi athule? Shuthi wabonisana nomuntu wakhe bagcina sebexoleleni. Wahamba-ke usulicala. Usakumbone lo girl loyo? Yebo ngiyambona. Yani kunjani manje niyakhuluma anikhulumi? Yeah, siyakhuluma but lokho yabo nje usana lokho ukuthi le ntombazane yabo yambona ukuthi uyanginyanya nje but mina ngisenankinga-ke nalokho.
So kusuka lapho-ke ubudlelwane bakho-ke nomuntu wakho bayaqhubeka noma nje mhlambe baphela ngaleso sikhathi? Baphela ngalesa sikhathi. Awubange usaphinde nje? Angibange saphinde. Yibo. So yini uyifundile-ke ngakho konke nje lokhu? Engikufundile ukuthi ungabe umthemba umfana. Ngoba ayisho bayasigila. Ngikhathele mina umjolo bakithi. Usukhathe umjolo? Hayi ngikhathele. U-single? Ngisingile kwangoku. U-single? Single. Single. Manje awucabangi nje mhlambe uzama futhi noma usudubile? Ngisadubile kwamanje ngisa-right nje. Usayihlalele nje wena? Ngisahleli kwamanje. So kulezi zinto lezi ngesiZulu bake bathi if uphakamisile isikhali kanye kuba yinto okufanele uyigeze ngoba kuyenzeka lokhu uyijwayele mhlawumbe uthola ukuthi kuyazenzakalela nangolunye usuku uthola ukuthi nje bewungahlosile nanokuthi uzophakamisela umuntu isikhali kodwa uzumlimaza ngoba nakho seke wakwenza okokuqala bathi umlando uyaziphinda bona. So mayelana nalokho mhlambe uke wathola izinto zokugeza mhlambe ugeze nje ukwenzela ukuthi akudlule lokho akungabi into oyijwayelayo? Khona ngeke ngakusebenzisa kokugeza amathunzi, isiwasho samathunzi. Okay. Uma ubhekile siyakusebenzela? Siyangisebenzela cause selokhu kwagcinele ngalesa sigameko nje kwaphela. Kwaphela ngaleso sikhathi? Yebo. Oh, okay. Hey, ngeke. So awukaze uzinikeza ithuba lokuthi uye kugeli noma ngabe kuthiwa niyakhuluma but uxolise? Ngaya Because vele yes siyazi kuyenzeka ukuthi ngeke uzube wedwa vele kumuntu ongabe unayo kubudlelwano okhisho vele akuyonto entsha siyayazi lena but ukuthi uzumgwaze awukazi kufika ukuthi uhambe uyoxolisa? Kwangifikela ukuthi ngiyoxolisa ngaya kuyena sakhuluma naye as ama-girls uthi no asingaqhathwa omunye umuntu. Ngaxolisa kuyena yize noma kwabanzima ukuthi angixolele kodwa yena wagcina sewehlisile umoya sagcina sibe right. Nanoma ngabe kuthiwa anibona abangani kodwa nje ni right? Ungathini kubantu abasa nokuthi umuntu wami ngedwa angeke ngize ngithole ngijoleleka ngolunye usuku? Ungathini labo bantu labo especially ama-females? Ungathini kubona because khona bosisi bamentabeni bathi hayi umuntu wami ngiyi-one, singadlala isiginci sidanse kuze kusokungcono nokuthi ngavuma ukuthi ngabe khona angeke aze abe khona omunye kodwa uthola ukuthi angasurprise-eke ekuhambeni kwesikhathi. Ungathini kulabo bantu? Into engayisho kulabo bantu ukuthi bengabathembi abantu babo 100% because kuyenzeka umuntu umthembe kanti wenza ezinye izinto sazi abantu abafana bamanje ukuthi benza kanjani. Okay, siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu mama. Siyabonga. Is the Black Life TV?